Wekhusho. Bona ukuthi asivele sikhulume la. Esholo bona ukuthi baqhamukaphi. Hawe ma. Baso. Baso kuzokulimaza. Funani mina. Ya. Sibuza nombuzo lo. Kuba wena. Yazi uthini? Ibhemile. Bhemile. Yazi uthini? Umuntu ofake la. Magalobha. Uyingozi. Uyinkinga. Intombazane le idunga ilashwa. Ngekudala. Esikuthatha umuntu walapha lezinto. Ngoba sewafa. Khuleka. Ukhona engimaziyo. Inkinga uhlala utshwala. Ningangisiza bafethu, ningangisiza bafethu, ningangisiza. Yabona? Phuma phi? Ubuzelani? Hayibo, phuma phi? Ngomile mina. Before sinika utshwala, qala uphe usiphendule qala. Uphuma phi? Uthandazi. Thunywa ba? Magalobhe. Yeah, magolo bethunywa bani? Ulakhi. Hawe Jesu. Smart. Magaloba. Magaloba. Sigodwa. Magaloba usebuyile. Inkinga yamagaloba ukuthi ilwane zakhe ilapheki kalula. Kuzomele siphuthume ngoba baningi abantu abasezoshona. Khuleka. Sobona senza njani. Azokuteke lo muntu okhuluma kayo. Ya! Wabulala isikhulu wena. Eh? Wabulala isikhulu wena. Ngehlisa umoya. Ngehlisa umoya. Eh? Yazi wena angazi vele waye ungasanginaki. Sengiyazibeka nje. Yes baby. Awazi. Kulezi nsuku mfethu izinto isaphethene mfethu ngale ndlela. What's happening? Yes. Babs, inkinga zesheni yami ulakhe. Unenkinga noZandile. Le ntombazane efishane. Ah, ngisho nazi inenkinga kangaka. Iyagula serious. Uphethwe yini? Izizwe. Ya, kuhluka kwakhe kuhlukile yazi. Kuhluke kanjani? Oh. Ah. Ah. Hlisa umoya. Eh? Kunjenje? Kunjenje? Awe. Ah! Landela. Elakhe mfethu, elakhe mfethu, elakhe. Akafile lo muntu. Akafile.